Kunini ngizimele? Munye ubaleka ama-fight, angazi yena ungene yini. Intwana lezi yimpangampanga, yes. Wena sanibhokude. Uyabaleka wena, sokwazi ukubaleka wena sana ungenza umuntu obubi ekubeni. Soyazilwela wena. Yona sana uza. Yona sana khambani wena sana sofika la uzoyidalela nje. Uza la. Wena. Wena. Wena ngathi awusaphikeleli ngeyalo sendlondlo wena. Fika la ebhilidini ulibhekisa phezulu ulibhekisa phansi. Sithi yes, salute nangempela wena sana sithe khona uza la. Uza la. Yini wena sana? Uyahlanya. Ndaba mayani wena? Uza la. Walokhu ubaleka ndoda. Uyabaleka wena. Yewena sana. Sikhamba. Boza siphume la. Angikhambeni la. Khambeni. Endoda le ntwana cishe zangibulala wena sana. Ngiyake nishayile. Ngishayela imali yahleka. Tsegcoka lento yakho sambi la sosetula yini shit. Khamba ndoda, kungicabanga. Ngitorezi yakhala yangifuna. Khamba. Ngitangibalekile. Bekufiwa lapha. Manje ngibona ibhamu ngitatazela. Ngibaleke. Mara lo yakhe indoda ngimbukile. Naye ucishe wasichamela mina ngimbukile. Noma ngathini hayi mina ngimbukile shame. Ngimbukile. Mawuwenza ndoda ngakufunda khona. Ah, ngizwa ngendaba nami ukuthi uphuma amagazi manje. Into enjalo yabo. Lakhona Mfana. Practice impama ukuthi ayibeke. Shukele. Uyayitena i-fighting. Ngakuletha ntwana kufanele kuphumela naye thina lokhu kuphumela Unakuthemba na wena? Themba mina nje yami. Wena. Mina themba mina. Asibone, asibone ngaye. Asibone ngaye. Ngithembile. Bangiboxuleka phethe lutho. Hayi mfana, kumele siyitshele le mayifika ukuthi thu sikhala ngalesipani, hayi kunini sihleli la elokishini. Yo, mfana kukhathalekile shuthi namanje jo. Amele ibhoza lenza intonyana mfethu, mina sengifuna ukuganga manje, sengifuna ukubuyela ku-action manje shuthi namanje. Cha, sekumele sibuyele mfana egamini, ukuhlala kusize mfana. Yona kanjani mfana, kusamele sithithivithe labantu manje, sithi kubathi uyacabanga. Ah, vele sengikhathele ukuhlala elokishini mfethu. Nasona isipani sadingeka manje. Hayi phela vele manje, oh sakhuluma ngayo naye yavela la. Sisize ukuthi uzothini. Oh my gents. Boza. Kwenzakala. Ah, kwenzakala. Hayi nabasakhala manje. Ngikhala ngani? Khala ngesipani mfethu. Isipani ne. Ya mana sikhathele kuhlala elokishini mina, sifuna ukubuyela ku-action. Oh, hayi zamfuka ukuthi ndoda khona lentwana le bayibisa ngo-razor. Mina ngisayilungisa ngazi mina ngicabangani. Cabanga mfana ukuthi simngene. Ah, khohlwani u-razor, u-razor njani enganamazinyo. Kumele sisipaneni senzeni imali, u-razor usiyenzelani? Ya hayi kumele sibuyele emotweni manje. Khambani nifunani nina banhlahla? Kahle into ezosifaka ku-action man, sithi ukubuyela man nathi intweni yabo. Job yabo Yeah, master job nyana. nama. Hayi man, anithi sicale ngalo my friend walapha. Gcwala kanje. Amani singacala la ngayo man. yazi. Fast again. Yeah man. Yeah, see you again. Smash it. Let's go. Yomkhozi, kwenzakaleni kuwe noRay? Yazi Ngazile. Ngazile vele. Ngikombona namhla ilanga. Iyo. Ngibhorile sengikhiphile kimi. Hayi bo, ushada umshado. Suke kuRayza ubuhle. Kambe Uzwile? Wena uyasala wena. Ubuhle izolo abogayi bangakanani? Umenzeni? Hawu kodwa ngiqhubeke ngicela awusabe benginomchamo bese uyiphumele shit. Uchaza ukuthini wena? Wena ufuna inkulumo yazi. Hayi ngiyakutshela ngisho namakaka akasekho nokwababa manje yazi. Amazwi sebesebenzisane. Angeke ngisakhuluma. Ngeke ngisakhuluma. Ayo girl ubuhle shem. Hayi buhle mina ngihlulile yazi. Namanje. Ha ngitshela ukuthi yazi mas angazi ukuthi vela ngadibani naye. Nenkinga naye. No umuntu Wena. Usuka la usuka Wena mjwayela wena. Ukuthi ngona manje phela ngayi. Uhlangana ucabanga kwenzani? Ucabanga kwenzani? wena la? Ucabanga kwenzani? Hey, wena uyasekasela yini? Uhambe lapho bese ukhamisile hamba uyotshela loyo buhle wakho uzosijwayela kabi wena. Wow. And then wena Besijwayele ezinje. Uthathaphi isibhamu? Azongidinza kutshela Angixoxele vele. Angeke. Angeke ini. Engikhathele abantu abakujwayela kabi. Nawe Bajwayela kabi isibambisile nakho. Ngenaphi? Inyanga kanti ungenaphi? Lengiginsakazi. Mlungu nje yami. Ah, le ntwana lezi azikhanyi lezi. Khambile. Ezangishiya izolo empilo, ucava la. Baba wami khubazile uthi kuyenzakalini uncle? EJohn yafika lapha ngithi le ntwana le ngihlezi ngifikele ngibhekana nayo. Le ntwana bayibiza ngonsimbi le. Sure. Ngithi ngayifikela le ntwana lena, jo nesitima sihambe siyabaleka le ntwana yami. Ikushiye jayivile Eyi ntwana. ngishiye uma ngingayibona vele ngiyazi ngithe easy. Ah, man le ntwana le. Ah, ngithe easy. Hayi angiyizi. Le ntwana ejwayele. Ngifika ikhaba nje yo. Kusho ukuthi kuyenzakalini kahle kahle kuze wena nini kuze wena usali la. Ah, jo haya kena netempini ngisempini yazi mina ngifela khona. Eh, Sifikile lapha ngithi ngihlasela lenja le. mfethu. Ah, iyabaleka le ntwana le. Hey, man le ntwana Reza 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 ngena la baba wami. Ubuyaphi wena sana? Uyabaleka izolo la. Sithe khona guqa wena. Guqa. Yebo. Ekuseni. Guqa wena. Swine. Tag man. Wena izolo uyangibaleka wena. Ekuseni yiyo lebalekile kanti. Yiso lesinayo. Bese khala fresh nasemikhalo. Uthi tag uzophapha la. Swine, uza ngazi wena. Xolani, ubalekeleni izolo. Eh sengitatazela reza bo. Ngisi so. Oh reza. Ekuseni wena sanibalekeleni washiya ireza ejayivile. Wena ubani wena? Ekuseni ungazothi mina ngubani wena? Yes, reza awuyitshela ukuthi ngubani. Ubona nentshayelo leyo swine, ubona amakhaladi la wena sana. Uyankena lo mfana? La. Tag nayo guqa la ngazonginyanyisa. Yo yo yo. Semigalo la. Shuthi namanye ahamba ne manje. Uyahamba. Nakusasa funa ukuthola niguqelana. Hayi, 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 hayi. Mngana ngakaphumi kule topic esibamba. Asasidonsa ngikusa sabiphanga ungeke. Cause man hayi yabo la nakhona ngazi ngisikhiphiswe yini bengizokukhombisa. Esikansimbi. Wena uthatha ibhamu zakansimbi. Hayi bengisibeka bo. Mama ngisibeka obvious makasifunde amazi ukuthi amehla. Hello, hi, isingishiye ngejona. Mara Ngizula kimi. kumele lapha ekhoneni. Hawu. Ngoba ngihamba nawe. Awufuna ukuhamba nami. Uhambe ke. Right. Like it's been a while angikuboni. Ukuthi Ah, uyazi khona into bengisaphila ngazo. ama phone calls bo. Ah, bengifonela. Mama. Serious yazi. Asifisa ungafaki. Ngiphethe indaba ezimnandi. Uzani? Funa seniyimiti. Akanti. Ezingithi ke uzongipropose kunini? Kunini ngithembisa amanga? Ukusiyani nemiti. Ngani? Wa. Ngizama. Yeah. Ngiyadlala siyabona ukuthi sasa. Ngisanda ekhaya ngithi. Ngiyaphi? Xoxe kahle ngendlela sihamba ngithi ufuna ukuhamba nawe. Sakini. Sihambe ya. Ya ma-chance lekena kuyenzakalani andiphoxiwe namakhulu abamba so amba so siza la epark ezami kena kuyenzakalani sabalani niyayithola mina ngimile ngifuna nina nenze umsebenzi nayibamba manje wena mabaleka bafethu le yangibalekile Ubalekele nini? Iyabaleka. Lapha lela kini langithithe caba nami nobani. lasikhaya uhlomba naleli lasikhaya wena Caba nami nobani. Ah, mana siyilandele ntwana man. Hayi, bafethu akena kuyenzakalani zombona endlini lo niyayibona le out yakhona emnyama ibonakala akena kuyenzakalani sina hayi yibona sani yabo manje yabo ya bafethu yazi indaba ikuthini sini la iphaka sishikeni.